We welcome you. Affirm your truth. Podcast affirmation. Intombi esimantombweni igama uThobeka. The journalist bazomangala abantu ukuthi uThobeka simazi emsakazweni nje. So namhlanje ngilana-ke kwi-podcast affirmation as the presenter. So kade wasanilindile lokubani bayafona ukuthi bontombi esimantombweni sakubona laphana. So one of the media houses bekubhayela ukuthi you'll be the guest, not the guest, you'll be the presenter for i-entertainment under i-podcast affirmation. Angihambe ngedwa ngihamba lana noma onomehlo bamatshitshi amatshitshi alana-ke KwaZulu-Natal, not just iDurban. IKwaZulu-Natal yonke. So if umbuyeli usekhaya mhlawumbe waba yitshitshi or mhlawumbe uyitshitshi or mhlawumbe just a superstar ethanda amatshitshi, this episode is for you. So kumama niyaphila? Ngiyaphila. So njengoba mina nguThobeka nje ngakhuluma nami I was once itshitshi. Bayazi-ke befeed bakithi ukuthi ngakipha bengithe hey Jehova angifuni ngasho kwenzakala. Angifuni ngasho kwenzakalani kodwa-ke ayikho kabi le nto. But nje to give umuntu osibele njengamanje ekhaya ukuthi just because of awuyitshitshi then mhlawumbe wangaphela emshadweni, mhlawumbe wangafika ku-21st, mhlawumbe wangamula, akusho ukuthi impilo ikhaya lapho. Bokuthi wena namhlanje she's a superstar, she's a journalist, hello, she's a fashion model, hello. So ke just nje ukuthi nginike nje kancane nje into ethi zizi, just uhlale nathi la because oma bethi bazabe besihambisa ngohambo labo esibawona amehlo, and also bazabe ukuthi basitshela ukuthi iziphi ingqondo abahlangana wezalana nazo because phela siyazi ukuthi siyingane nje sihlupha mina ngihlupha because ayijiji because abangikunje ungasho makatongo no makabenzi bayazi ukuthi hayi hlupha nentombazane ngiphaphana kodwa namhlanje bukasengusi somdana. So lebo mama wami ngiyanamukela nje kusami ngizokuthobela phambi kobuso benu ngiyintombi esematungweni. Ngicela nje bomani nisitshele nje ukuthi umama mbani uqhamuka kweliphi iziko futhi iziko likephi. Ngiyanibingelela nonke. Mina ngumama ukaMakhoba, ngiphume e-Avoca Hills, kuphakathi kweziko isido sentombi. Okay, ngiyoma. Ngiyanibingelela, mina ngumama Mncube, ngokuhlala ngiseMount Moriah, phansi kweziko ilanga liphumile, kodwa ke lona lisebenzela eJohn Dube esikoleni. iJohn Dube IKwaMashu kwaDi. obamasho. Okay, uma Sanibonani, mina ngumama uGambushe emazini Ntoti. Iziko lami izintombi zesiko ngisebenzela khona emazini Ntoti. baweliphi baqhamuka kwamaphi amaziko la eThekwini. So bazositshela uma ukuthi iziphi ingqinamba abahlangabezana nazo njengoba bewona omehlo nje because siyazi ukuthi amatshitshi ayashupha. Siyazi ukuthi amatshitshi ayatshotshelana, siyazi ukuthi amatshitshi ayakhulumana kambi, hleze trenda, every mhlanga bazotrenda. So sifuna ukwazi ingqinamba abahlangabezana nazo bese ngaboni ko-TikTok esingaboni ko-Facebook khona into ezabangakwazi ukusitshela zona but namhlanje kufuna basitshele bavenze mhlawumbe khona mhlawumbe nje umzali osekhaya ozosizakala ukuthi hey bengithi yazi ingane yami iyahlanya kanti zonke iy'ngane zinje because nami was once kule dlale sasihluphe nje. So boma wami ngikaze nisho nje ukuthi iziphi ingqinamba ehlangabezana nazo njengoba sihlezi sibona thina oshuduza betrenda bebahle size sihalela ukuthi kodwa shuduza kodwa sakodwa ukuthi kwakunalo yashuduza loya wasekhempini ohluphayo. Ngizophinde ngibingelele futhi bese ngiyazi indlala nje phambi kwenu ukuthi njoba ngilana nje angizukuqala ngey'ngqinamba ngoba iy'ngqinamba ziyagcina uqala kukuhle bese ingqinamba ivela ngokuhamba kwesikhathi. Angeke uvele uthathe ingane nje bese uthi ena sekuyingqinamba ngoba ingane ikakhulukazi thina siqala incane ngoba lapho thina asikhethi age ukuthi njengoba siwonomehlo nje sikhethi age. Umzali nje mayesethanda ingane yakho ukuthi ayize emhlolweni iyafika emhlolweni. So the time ikhula ingane vele ikhula ney'nto zayo yabo. Ayikhuli nje noma ngoba ngisho ekhaya ngisho ingane ikhulele ekhaya ikhula ingane ishintshashintshe kube nalezo zinto zayo ezenzayo esibonayo ukuthi awangena-ke ebutshitshini manje wangena kuphi. So ngizothi nje mina iy'ngqinamba esihlangabezana nazo ukuhamba kwesikhathi it's when umuntu esengena ebuntombini noma ebutshitshini la kuma-8 or 13 years 14 kuya phezulu manje. Qala thina kwakuba o-18 la kwakuthiwa abantu bayahlupha khona. Manje abantu sebeqala in the early stage ngoba phela yonke into manje iyashesha. Siyazi-ke impilo esiyiphilayo manje. So
Uma beqala lapho useyaqala mhlawumpe usebona sengathi uyasukumezeka, mhlawumpe umzali uyamsukumeza ngokuza emhlolweni. Uyabona umbone ukuthi akasathandisisi kahle nge-influence mhlawumpe ayithola kwezinye iy'ngane esikoleni ezingakwezi, yabo. Lapho-ke wena uwuNomehla kufanele ube harsh kuyena, ukhulume amagama amambi mhlampe like usakumsongela. Kufanele umhlalise phansi umbonise ukuthi khona lokho kuhlolwa kuhle ngani. Ekugcineni kumenza ukuthi yini ayitholayo ngokuhlolwa ngoba phela abanye baba nanokuthi abayazi ne-meaning ukuthi ekugcineni ukuhlola kusiza ngani. Umuntu wazi ukuthi nje ngiyaya emhlolweni ufike ugogo angibheke emveni kalokho-ke sekuphelile. Akazi ukuthi kumenza ukuthi ingqondo yakhe ikhule, ingqondo yakhe iphokophele ukwenza izinto ezinhle. Even umzimba wakhe uqobo lwakhe, umzimba womuntu ohamba impela waze wangena emtombini ehlolo awufani nomuntu ovele waqala nje ukugangisa emncane. Uyambona ngisho behamba ukuthi lo mzimba lo, uyabo umuntu ukhulile waba matured. Uthi-ke usisi kwesinye isikhathi uye uhambe ushelele. Thina mhlampe njengoNomehlo singenaphi lapho? Mhlampe khona uNomehlo athi, hhayi ngoba ingane ibihlolwa kumina sengiyibona isikhulelwe kufanele ngiyinyanye ngoba hlampe isenza izinto ezimbi, yabo. Mina njengoNomehlo kufanele ngenze njengomzali kuyona ngoba uma umzali ekhaya ngisho ungakhulelelwa ingane ena-13 years awukwazi ukuyilahlela muntu yakho. Nathi kumele senze kanjalo futhi ukuthi soNomehlo siphinde simhlalise phansi futhi simtshene ukuthi akukhona ukugcina kwempilo lokhu. Usangaphinde uqhubeke futhi kuphela uma uzobuyisela ingqondo yakho kulento kade uyenza njoba kuwukushelela. Phela mawushelela angithi into osuke ungayi-aimile eyenzeka by mistake. So-ke lilungise iphutha lakho ngokuphinde wenze kahle. Mina-ke kwelami iziko njalo iyale ngisho ukuthi asibahloleli ukugana ngoba phela umgano katata ake ngithi umshado uyisiphiwo sikaNkulunkulu. Kungenzeka uhlolo uze ube na 30 years over than that ungawutholi umshado, ungaqhamuki kwawona ngoba kwifayili yakho kaNkulunkulu ayikunike wona awukho kwawona. So ngithi mina kodwa into ongeke uze uphucwe yona umuntu ukufunda. Yabo uma ufundile lapho-ke ungahamba uqede wonke umhlaba. So nje ngingasho kanjalo. Ezinye iy'ngqinamba esingena kuzona sekhona into ezenziwa zingane-ke esikhathini samanje. Lento angazi noma ngizothi bakhona abantu abazalwa benjalo kodwa bakhona esebethatha nge-fashion. Lento yama-gays and lesbians, yabo. Iyasilimaza-ke kakhulu manje leyo nto la ebuntombini benu noma ebuntombini bethu sewoNamehlo. Uthole ingane kade uyikhulisa nje kahle iyileti uyibone ukuthi usisi lo kwiqiqi usambona hayibo use-actisa okomfana, yabona nje usenza izinto ey'lapha nalapha. Naye mina ngokwami njengoNomehlo ngiye ngingathandi mhlawumpe ukuba rough kuyena, yabo. As long eseze emhlolweni kumele mina ngifake ivangeli lokuthi mntanami yonke into oyenzayo kumele uyenze usufully matured emqondweni ukuthi yinto ngempela ofuna ukuyenza yini le. Ngingasho ukuthi ngimlahlela izandla ukuthi hhayi kwelami iziko ngoba wena usuwenza kanje angisakufuni sengiyakuxosha. No, mina ngikuboni kuyinto enhle leyo as long eseza emhlolweni, uyayizwa leyo nto leyo. Futhi uma kuwukuthi akabaphazamisi abanye abakhona ngoba abanye phela njengoba ngisho nje ukuthi mese yi-lesbian umuntu uthanda ukushayela khona la azenze insizwa khona la entombini. Kuyingqinamba-ke futhi esiba nakho lokho ngeke sesikuqamba amanga. So yingakho ngithi asimlahleli kodwa izandla siyamthatha simhlalise phansi sithi siyakubona njalo ukuthi wena usuqala indlela kanjalo. Siphinde futhi naye simkhuthaze ukuthi mina-ke nje engihlale ngikusho ngithi ngale kwa-21 akubekelwe iminyaka kodwa ngale ka-21 ngicabanga ukuthi ingqondo isuke isi-collected, isi-matured enough ukuthi usungayikhethela ukuthi yini ofuna ukuyenza empilweni yakho. Ila ungeke kunqatshele umuntu ukuthi uphile impilo yakho. Okwamanje ngingasho kanjalo. Wakhuluma njengomzali. Wakhuluma njengoNomehlo nje ozothi ukhuzukile njengoba uthiwa bayakhuzuka nje endleleni. Then bese avela athi nje hayi mina hayi angihlangani nabantu abazala. No, wakhuluma njengomzali futhi owakhayo. Then manje masiqale la ukuthi yini into ngokuzigcina. Ngaphandle kokuthi uyayigcina umzimba uyabonakala, ngifane mawusitshele ngento enhle nje ngokuhamba umhlangano nokuzigcina. Ngiphinde ngibingelele mina nguMama Ncube njengoba bengingasho.
Ngizothanda nje ukuthi ngenabe kancane ekuthenini yini into enhle ngokusigcina. Into enhle nje kakhulu ngokuyigcina ukuthi umuntu mangabe ekwazile ukuthi ayigcine ebuncaneni bakhe usuke ezakhela ifuture yakhe. Ngoba isikhathi esiningi izinto ohlangabezana nazo ebudaleni zisuke ziyama-fraud ezitho ezenzekile ebuncaneni bakho. Ingakho ke sesibakhuthaza abantu abasha nje intombi ukuthi abasigcine endleleni yabo ngoba amaphutha asuke bewenzile asuke ezobahanta noma thina umuntu singamgona kuzo zonke izinto ahlangabezana nazo endleleni noma izinto azenzile ebuye kuthina esekhala simduduze senze lokhuyana, but kuba khona lendlela yokuthi uvune kulokhu obukade ukutshalile. Ingakho ke sikukhuthaza ukuthi try by all means ukuthi uzigcine ube intombi nawe uenjoy umntombi wakho ngokuthi uhambe uye emhlangeni uhlanganyele namanye amantombazane kube nezinto oyifundayo kwabanye. Omunye uthola ukuthi uzala yedwa kubo mhlasimpe uzalwa nabafana akazi ukuthi amanye amantombazane aphila kanjani noma izimo ahlangabezana nazo ayihandlisha kanjani. Kodwa kuyamsiza umuntu ukuthi ahlanganyele nezinye izingane zamantombazane aphinde futhi ahambe nabo afunde ukujabula nezinye izingane zamantombazane ngoba uma ngabe usigcinile ikhona ihappiness yakhona ekusigcineni like nje ukuya emhlangeni ave kuyinto enhle ave kuyinto emnandi. Emhlangeni ziba khona ingqinamba zokuthi mhlasimpe akulaleki kahle akugezeki kahle kodwa khona lokho kuyintokozo experience emnandi for umuntu omusha oyigcinile futhi nanokwazi ukuthi nje kuyaziwa ukuthi ngoSeptember une trip yakho engagudluzeki. Amanye ama-trip engafa but ngoSeptember kune trip yakho nje ekhona emile ngenxa ukuthi wena uyigcinile. Uthini nje briefly kumuntu owazi ukuthi yena umehlolwa miyakwazi ukuthi mina mengihlolwa ngizohlolwa mhlawumbe mhla sengina 25 ngithola isigwili cause njengamanje ayiziyatrade igwili mfuna ungashayiwe igwili niyatrade bo uveni balobolo dadewethu sithi ngalo owazi ukuthi yena uyahlolwa bese athola isigwili abesa ashade phele kanjalo cause that's what's trending right now. Ngihlezi ngiyibuza ukuthi kuthiwa nalomuntu wesilisa lo ongathatha entweni kodwa nentombi yade mhlawumbe onenkomo akadasho nemoto athuthi intombi zomisa iduku okube isiphithiphithi lesenzakalayo. Ngifuna ukuthi sikhuthaze kuba mhlawumbe umuntu mhlawumbe osemdlelwaneni nomuntu but ongathatha entweni kodwa unento ukuthi kodwa ka TikTok bazothi le ndaba oyithintayo indaba nje enzima esixakile ngoba thina siwona omehlo asifisi ukuthi izingane zethu ngelinye ilanga inqumo ezithathile kube izona ezilimazayo cause ngalesi sikhathi umuntu esithatha isinqumo sokuthi athathe le ndoda le enakho konke emenzela konke athi uma ngabe eposta ku TikTok nakephi kuthiwa wow kodwa unesikhathi esifikayo sebebodwa endlini noma ngale la abantu bengekho khona akabe sawaposta ama-challenges asuke ehlangabezene nawo. Thina nje simbona nje umuntu esephelile kanti ayikho into emnandi njengokuthi uma ngabe ungena emshadweni ungenele ihappiness yakho ungathathi imali noma izinto eziphathekayo kube izona ezinjabulo ngoba imali yodwa ayilethi injabulo kumuntu. Imali eletha injabulo imali oyisebenzile wena. Ingakho sikukhuthaza ukuthi intombi ayifunde. Intombi ayizifune ukuthi inasiphi isipho, inaliphi talent, isebenze abonakale amandla ayo. Ingadependeli kumuntu wesilisa ehlangane naye esenamazinya u32. Okokuqala ayimazi ukuthi lengce baqhamukise naye uyithathephi. Okwesibili kuyona akafikanga wakhuluma ngothando ufike washela ngemali noma washela ngobugwili yamvuma intombi akaze kukhulunywe ngothando. Uma ngabe ungena emshadweni insizwa mayifika kuwena ayikhulume ngokukuthanda ikhulume ngokufuna ukwenza unkosikazi. Ingafike ithi insizwa kuwena ngizokuthengela isigqoko ezamanje ufika
ephethe imbali. Emva kwembali kulandele isicathulo segusha. Akaze akhulume lutho. Akaze akhulume lutho ngokukhanda. Akaze azashele. Nawe mangase ngikubuza ukuthi mntanami mhla ekutshela ukuthi uyakuthanda wathini, alikho igama elilodwa olikhumbulayo, kodwa ufike wakununuzela ngezinto onazo. Emva kwalokho wakuthumelela iphasela wathi malifika iphasela linengubo, wakutshela ukuthi will you please be my date. Mangabe nifika lapha uyakuthinta ngaphandle ukuthi akutshela ukuthi unjani, uyakuthanda. Ingoba yini uyakhalela and uzokuthola ngoba wena ubheka izinto eziphathekayo. Uma ngabe esekutholile intombi iyodwa iphela kanye. And uma ngabe intombi isiphelile, uma kuukuthi lo muntu ubezela ukuthi azothatha untombi, engakwenza konke akuthathe akushade enze izinto ezinkulu abantu baze bebelieve ukuthi yes uyamthanda. Kanti ufunani? Ufuna lo kuyamntombi. Uma ngabe sephelile lo kuyamntombi usuhlezi kulowa muzi esecontrol ungasakwazi nanokuthi wenzeni, usuvithikile. Ungasakwazi ukwenza lutho, awusakwazi ukubuya. Sesilokho sithi nje hey lo wamntwana wayeyintombi wathathwa isigwili. Sikuthatha isigwili sikubeke endlini, siqhubeke nabani. So siyakukhuthaza ukuthi izintombi bheka uthando, ubheka indlela o-approachwe ngayo, shelwa. Umfana akakulandelele akakushele, akukhombise ukuthi uyakuthanda, nawe njengentombi uyele nale. Kodwa umfana aqhubeka akhombise ukuthi uyakuthanda, musa ukuthengwa izinto ozibonayo ngoba lezi zinto ozibonayo ziyaphela. Ziphele khona usushadiwe, wanomshado omkhulu odlula imishado yonke, kodwa inhlupheko ozoyiphila kulowa muzi ingaphekwa lezi zinto noma ingaphekwe nani lalezi zinto othengelwe zona. Okwamanje ngicela ukuma lapha. Akhuluma uba wami ngoba hey Jehova angifuni ukuze kuthiwe ngisho ngirefer kubani kodwa nje lento esho seke ngayibona yenzeka. Angikudli umuntu. So ke umama lana uthi if umuntu wakho uze ngothando, akube uthando nje ngoba phela mase sosemshadweni, umshado ke bakithi ke usofa silahlane. Usofa silahlane wathiwa nizodivorce kodwa okusalayo so besazi ukuthi washada bani. So be very sure mangena relationship, be very sure ungayi ngobuthi manje eyiphela bakhathi ama-iPhone baya installer ama-weave ama-Gucci ngoba iGucci bakithi. So mawa sengize kuwena ke manje ngifuna mama usitshele nje manje ukuthi njengoba unomehlo nje yini nini insweni ilindele kweingane enisuke niyikhulisa ngoba phela izingane ngena asancane. I'm sure abanye bazibambe bayoshadiswa yinina. Yini enisuke nibali enilidele kubo? Ngicela uphinde ngilingelele futhi. Kuningi okuhle okwamafruit amahle. Osime sikulindele ezinganeni. Okuhle kodwa sithanda ukuthi ingane iziphathe kahle okokuphala. Ihloniphe, lalele iziyalo zabazali. Kuthiwa indlela ibuzwa kwabaphambili. Ngakho kumele izingane mangabe sifundisa ukuthi kumele ziphathe kanjani, zik-understande lokho, zikulalele zikwenze. Isikhathi ke samanje asifani nalesi sethu esashelwa mhlambe phela 6 months ushare. Kusisikhathi uphele neminyaka ushare. Ezamanje seshelwa lamafomu thina sakwakiwe emfuleni. Ezamanje seshelwa lamafomu. Siyaziluleka nalapho ukuthi ungathi mawushelwe umfana acela inamba usuyamnika njalo. Ngoba kusho ukuthi phela kahle wena uzoba leshele ngakho usahlangane nomfana umnika inamba yakho. Usahlanganele nalumfana umnika inamba yakho. Umbala nje akuthathe isikhathi mangabe usuzizwa izigi zothando bese kuyima umnika inamba yakho ukuthi aqhubeke akushare. Ngani ngoba asisayi phela emfuleni manje la kuzohamba khona insizwe ihambe yoma emfuleni. Uqhubeke ke lapho okuningi nje osikulindele ebantwaneni bethu ukuthi mase ziphathe kahle. Njengoba seke washo nondodakazi ukuthi njengoba sihlola izingane asihlolela umshado. Sihlolela ukuthi zihlakaniphe ingqondo yazo ivuthwe. Ukuthi noma kwenzeka ethola umshado ubambo lwakhe alidalelwe uNkulunkulu.
alithole esevuthiwe emqondweni. Siyasitshela ukuthi ingane azingakhulisi seyincane. Azingahaleli into endala kunazo. Ingane abuye ngesigaba ukuthi singakanani. Sinamaqhikiza la esibuye izingane zethu sikhulume nazo bese siyabona ukuthi omningi asikwazi ukuyindulela konke, kodwa amaqhikiza ayakwazi ukuthi izingane azindulele konke okungabi kwethu. Biyesithande nje kakhulu ukuthi izingane zisilalele, zenze lokho esifundisa kona, zihambe kahle, zihloniphe nobuntombi bazo. Kuhle kakhulu ukuba intombi ingane zami. Nonke ndani izingane zami. Kuhle kakhulu ukuba intombi. Ngani ngoba ubonakala ngohambo lwakho ukuthi uyintombi. Esingakuthandi okunye okwenzakala ezintombini. Sebeshila amadodakazi, ziyaqomana izingane. Ekuqomaneni kwazo kusesikhathi enye ibreakwe yenye intombi. Iphume ebuntombini ibreakwe yenye intombi. Lezi intombi ezizabafana. Konke lokho asikuthandi. Engithanda ukusho nje ukuthi mina ngibuye ngiphumele obala ngihambe ngiye kumzali. Ngithi mzali, ngicela ukwazi ukuthi ingane yakho imi kuphi. Yazalwa inje noma iqhamuke isikubona kwabanye bekwenga yasiyakwethu. Asuyizali nithi izalwe inje. Mangabe futhi ingazalwanga asho ukuthi nami ngiyamangala. Useyangidida manje uSibongile noMbuzane. Mangabe eseqhamuka manje ese-actisa kumfana kodwa ngibe ngimazi ukuthi uyintombazane. Mina ngithi mzali ake uhlalele nayo ingane ya ibuye mangabe isizazi ukuthi ifunani empilweni. Ngani ngoba manje ziyabreakana izingane. Angizulanda kakhulu ukuthi breakana kanjani kodwa nje ziyabreakana zona izingane. Intombi ibreakwe. Nanokuthi ke ngibuye ngize kuthina koNomeshi. Kukhona itiye esilenzayo la emajijini ethu. Aswa advise ngendlela efanayo. Kukhona ukuthi ngizokuthanda kakhulu wena mzukulu wakho. Ngikudedele mina namaselete mangabe sihambile nje. Dedele uhambe ngeselete. Liyokuwota iselebhi, liyokuwota uzugcine kusuvumile. Ngoba phela wathola ukudala ngani yani imizwa iyasebenza. Uze uwe nje ngani ngoba imizwa yakho iyasebenza. Ngesikhathi uvuma umfana ekuthinta yonke indawo, izugcine kusuthambile usumukele ukuthi lo mfana enze noma yini. Ukhisho bayi, ukhisho Nomeshi. Siyakwenza lokho ngiyakwazi. Ngikubonile kwenzeka. Manje maye bakhipha kanjani Nomeshi? Mhlawumbe uba nesivumelana mhlawumbe nge-celebrity noma khona imali uselebrity limnika yona mhlawumbe nje ukuthi Iselegu liza kumela. NjengoNomeshi lithi manje sacela ukuthi ungidedele ithuba ngikhulume nalengane. Bese liyanginika ke lokho phela okuncane koshileka. Bese liyanginika bese ngiyamole. Bese ngikhuluma nendodakazi yami mina ithithi lami ngithi hamba nami nansi usibani ba usafuna ukuyoxoxa nawe. Mawusalapho nje. Kathi impi emhlanje kube nomsindo omkhulu kabi. Ngabo lapha nokhosini kotshatha kukhulunywa ukuthi hayibo sasivela bo amajiji esingawazavela community emhlanje nami ke ngifamba nami umhlanga ayekhona la sesivela community hayibo lona sikale singibona onthiwa kunomemulo but waseThekwini ngoba into engiyaziyo mekuthiwa naseBackville nizokwazana nonke angeke ningazani angeke nje ningazani but khona laba vele baqhamuka emhlanje but mhlawumbe ningekho apha etendeni elilodwa thina kwangekho indaba zama Back Cow H1 abafika nawo no laphana thina kwaveke kufika abantu nje etendeni masibone ebhasini hayibo etendeni lona ulabo so uthini ngalamajila emveni wabone sesemhlangeni abamba umhlanga futhi kungangamuki mhlawumbe usanqamuka unithini ngawo cause lento lena I'm sure ukuthi baningi abantu abayibuza ukuthi ihamba igcinile. Inkinga enkulu leyo nto isifaka ishazo futhi thina boNomeshi. Ngalezi intombi ezikhanga sehamba ngama class zi organizer nezizodwa zigadishe ama 22 seater zihambe zemhlangeni esingazazi. Sibona ukuthi le nto kufunekala kuqine lapha phambili esigodlweni la suke siya khona. Ngani ngoba lapha kuya ngokuthi bakubona ufika wena uvunule kanjani muhle kanjani. Nama nawe nje obumuhle.
bese beyanithatha banibeke ngaphambi kwey'ntombi ey'suke y'khuwishile zilinde ukuyoqosha uhlanga. Ngempela-ke njengoba zayikhuluma lapha kotshathi iy'ngane zayikhuluma iqiniso. Akusafani nakuqala, angazi ukuthi noma mhlampe kuqala kwakukhona into lezi eyayisetshenziswa ukuthi uhlanga iphume. Manje kuqala gogo kwakuba namabhande asasuselwa kamasipala before ungene ebhasini. Awufike uhlolwe, ufake ibhande ungene ebhasini. Asekhona amabhande ngoba phela wawuthi uma ubamba umhlanga noma uyolanda ukudla ku-check-we ibhande ukuthi liphi ibhande ngoba phela wawungeke uthole ibhande ngokuba road. Awufike uhlole inkosi ikunike ibhande ungene ebhasini. Manje senithi njalo. Kusanjalo namanje siba nawo amabhande aphuma ka-Art and Culture naphuma kamasipala. Bese mase kuqoshwa umhlanga lapha phansi laba abasebeyifera Laba basize belawula umhlanga lapha basaku-check lo ukuthi ulifakile ibhande noma ulifakile. Bathatha ngokuthi umuhle nanokuthi uvunule kanjani. Udlula lezi ezinye ey'khuwishile bayithathe bayifake phambili lezi zama-big glass noma ithanda kusuwezele ukuthanda kwayo awusaphumi. Mangibuye kuwena nje. Lapha emhlangeni siyabona ukuthi ngizoxolisa shem ukuthi ngilungise lapha emhlangeni ngoba phela lento le vele ingamatshi. Futhi phasibuya kuSeptember kube nomsindo omkhulu kakhulu. So ngizoloku ngithi lapha emhlangeni. Lapha emhlangeni ngiyabona ukuthi akusafani njengaqala njengathi. Phela ngiyazi le ndlela bakithi babebele emakhaya. Kana njengathi sina kwakuma amafikisi. Osabadala phambili. Osesesibukela kubona. But manje sengibona manje noma ngathiwa ingane nje ina 30 ngithi nje wena uyatrenda. Uzonikwa imic uculi. Uthini ngalokho? Ngingasho ukuthi sekukhona ukulahleka kokuhloniphana nenhlonipho. Ngizosho nje wathi ilahlekile inhlonipho. Lapha emhlangeni nje akusafani vele njengakuqala. Ngingasho nje ngigcwale umlomo lokho. Uyabona nje ngibuyele nje la entweni yamabhande leyo kade uyibuza ugogo uGambushi. Amabhande lawa ashiwo asawathuli thina amasipala njengamsha ake ngikhulumele mina isayidi nami. Kukhona iy'ngane ey'ngawafaki lamabhande hhayi woba hlampe kuyilawo ma-visitors lawo washiwoyo. Kodwa utholukuthi sihamba ngalo ibhasi impela ziyahlolwa iy'ntombi futhi ayinawo amabhande ngoba labo fanele basinikeze amabhande abasiniki. Uyayizwa loo nto leyo. Kangangokuthi iy'ngane ziya-discourage-eka leyo nto iyayi-discourage-a igcina ingane isiy'bona sengathi ayiphelele yabo. Ngoba the time ukumenyezwa lapha kuthiwa iTheku iy'ngane zisuke y'phakamisa amabhande azo. Kuthiwa Zululand baphakamisa. Eyenu eyakhe ayizukuphakamisa lutho bese kuyabuzakala lapha khona abarafu. Bavele bathi uqhamukaphi-ke wena yabo. Ingane-ke isinaleyo nto isibuka wena njengogogo wayo ukuthi hawu gogo manje thina sizenjani. Mina nje ngingasho ngithi lokhu kwasuka ngo-2018 qala kwami ukuhamba umhlanga nentombi unyaka 8 lo. Kodwa ngicela ukuthi ngisalithole nje kanye ibhande ngokusemthethweni once. Nakhona sengiyabona ukuthi ngoba kwakusekhona umama kwakuthiwa umama noSisa Duli owayesebenza kwa-Art and Culture lapha e-Provincial owayesimela ukuthi woza e-ofisi uzothola amabhande ufike usho iy'ngane zakho yingabi uhambe namabhande uhlola ingane uyifake ibhande njengoba usho ingene ebhasini. Hawu kwabe ukuhamba kwalowo mama athola ipenshini asawatholi. So who to blame? Should we blame government or should we blame lapha yaphezulu esuke siyakhona or should we blame Art and Culture? Who should we blame? Because there has to be someone that's on to blame. Ngicabanga ukuthi njengoba thina sila eThekwini kufanele sisiblame umunicipality wethu wala eThekwini ngoba phela kusho njalo kuthiwa amabhande anikezwa laba abasiphethe ey'gcemeni zethu. Like mina ngiwu-Pinetown 1 kumele nginikezwe umuntu enganikwaza yena ukuthi angiphathe ku-Pinetown 1. Akusafani njengaqala sasiyilandela kuqala baphethe amabhande. Sasihambela nje njengoba nginomehlo nje ngikhona kuyithwani i-database yaka-Art and Culture. Nginelungelo ukuhamba ngihambisela ama-forms ey'ngane zami ngoba sinikezwa ama-forms angithi before ayagcwaliswa zingane eziyemhlangeni. Then mase uphindisela ama-forms ithiwe la uthola khona amabhande. Usubuya manje asayihambiseli sekuthiwa siwahambise kulaba abasiphetheyo. Uyayibona loo nto ama-forms abuye. Ake ngikhulume nje ngento yamanje yalo September siphuma kuwona. Thina-ke ngala ku-Pinetown 1 sikuthiwa sigcwalisa ama-forms sawagcwalisa njengenjwayelo kwathiwa sinikeze labo omama-ke bahambe omama bebuya omama bathi amabhande abawatholanga. Angazi-ke noma iqiniso noma amanga I can't say. Uyayizwa loo nto. Hawani wathola kanjani bathi abawatholanga amabhande angazi vara.
Emveni kwalokho-ke iy'ngane phela sekumele y'hambe-ke manje zingawafakile amabhande. Lokhu kokhuluma ngakho ukuthi meyifika laphaya zifika akusahlelekile. Mina nje itende lagcwala phambi kwami ngilibuka kanje ngoba kwabakhona umama ovele ame lapha emnyango wathi nje liphi ibhande. Hayi bo uNkulunkulu wami sesiwathathaphi-ke manje amabhande ngoba phela asiwatholanga. Wathi ayingeni-ke iy'ngane kuleli tende zingawafakile amabhande. Kwakukhona u-green banini, u-green marker phakathi kaNomzothi ama-green pastures noma ngizothini. Okwangidlalwa abantu ababefike balala kuwona. Sasikubuka kanje kwaze kwagcwala kwaze kwafuneka silale phansi enhlabathini sidlale isibomvini sakhona. Kodwa kade sifikile ngenxa yokuthi amabhande alikho. I think I need to, mina as a journalist, I need to hold that, I need to hold accountable abantu abenza ukuthi amajiji, cause amajiji iy'mbali zezwe siqhakaza ngawo. NgoSeptember nje ngisho noma kuthiwa uwathandi kodwa noma ungena kuphi usuke ubheka wona. I think we need to hold them accountable ukuthi kwenziwa yini ukuthi into enhle kanje izomosha nje ukuthi akunabhande, because I know ukuthi emhlangeni uma unebhande nje yonke into ibalula, but ungenabhande akubi lula. Bengazi ukuthi bengabe lento yaqhubeka because nayigcina gathi even namanje sekajana. And futhi uma unebhande kuba lula. Because umhlanga ungena etendeni uyolanda ukudla kuba lula vele. So yeah, zintathele ibuki istory lesi. We need to hold them accountable ukuthi indaba iy'ngane meze emhlangeni kube khona nje abantu abangathola amabhande bese khona abantu abathola amabhande kanjani iy'ngane zelana phansi kukade seyifikile. Okay ma, ngize kuwena ma, imvunulo yenu ishintsha unyaka nonyaka. Mina nginosisi nje uMakhoneni. uMakhoneni every year kushintsha yonke into. Ngithi Makhoneni kodwa le mali engaka iy'keti o-450 o-500 Jehova. Nithini ngalo mzali ongasebenzi kodwa ingane kodwa khanga umhlanga. Ngale mvuleni ishintsha everywhere every year, yes. Ukushintsha kwemvunulo kahle kahle akushintshi imvunulo, kushintsha isiketi. Mina ngokwazi kwami So umalini iskate? kuya ngokuthi zona iy'ntombi zivumelene ngokuthi zifuna isiketi samalini. Angithi uyabona ukuthi u-2025 lo esikuwona. Iy'khathi ziyashintsha-shintsha, yes. So ingane iziko neziko, ake ngikhulume ngelami iziko. Mina elami iziko linemvunulo yalo eliyigqoka ngoSaturday liyolanda umhlanga. Le mvunulo yalo iyi-brand, iyilanga liphumile. Saturday bagqoka yona. Then ngesonto-ke mangabe-ke ilanga-ke la iy'ntombi ey'suke ziswenka khona sikhipha incipho. Yilapho-ke okuthiwa-ke kunesiketi somhlanga esithengwayo. Isiketi somhlanga kusuke kuye kube sengathi ithini onomele. Kahle kahle yizona iy'ntombi ey'suke zifuna ukuthi ena ngesonto uma ngabe sezishintsha zigqoke leso skate esihle noma ezisibona si-suitable for zona noma esisuke sikwi-fashion yangalowo nyaka. Yebo-ke zikhona iy'ngqinamba zokuthi kunomama abangathathi intweni. And lokho uma ngabe sikhuluma ney'ntombi sikukhuluma. Uma zisiphendula-ke zona iy'ntombi zikhuluma iqiniso. Zithi unyaka nonyaka kusuke kwaziwa ukuthi intombi iye emhlangeni ngoSeptember. Njengoba nomama unyaka nonyaka kusuke kwaziwa ukuthi ngephasika uye ephasikeni. And wenza sure ukuthi ngephasika unengubeko. Khona engathathi intweni. Ngokunjalo-ke nasentombini balindele ukuthi enze njalo. Ukuthi ngoba usukazi ukuthi ena nje unyaka nonyaka ngoSeptember intombi akuhlelele lokho ukuthi intombi iya kephi iya khona lapha emhlangeni. Ngoba khona lapha emhlangeni zisuke zibhekene ukuthi ayibo lo ugqoka isiketi esikashi. So isona isimo lesi esenza ukuthi iy'keti zishintshwe njalo unyaka nonyaka. Angizwa kahle lokushintsha unyaka nonyaka ngoba phela nami njengoba nginosisi nje abahamba umhlanga, hayi iyabhiza imvunulo. Akufunjwe ngasho. Iyabhiza imvunulo bazali, angifunjwe mqambulo amanga. Nami ngomunye nami okhipha imali yakhe leyangane esuke ithi nje ngeke phela ngihluke gedwa. Ngithi kodwa ngeke phela uhluke wedwa kodwa nje imvunulo iyabiza. Lezi ke lezi ziyabiza. So if kuyinina-ke matshitsha nithi ngeke niphinde ukhala and futhi mhlampe u-2026 manje sinetimi yenu. So ke kusho ukuthi kumele thina sicimeze from unyaka kuqala
So thina sizamele ukuthi manje thina sindabazali ukuthi unyaka noma uqala ke sibuze bonono mase ukuthi kulo nyaka yibi fashion ekhona uzokwazi ukhaplo khipha nga100 nga100 kuthi kushawa uSeptember so kumele u600 or 500 because hayi bandla iyabiza imvunulo. Mawami sasizovala gym. Ngicela ukukhuthaze umuntu owathi mehamba lendlela wasekwa yizwe impilo yama because I know the feeling. Kwabe kubuhlungu ukuthi wakho umhlanga ubukwa nje uyintombi yakwenu but manje awusahambi usaba ngisho nokuphumela eminyango. Ngifuna nje ukuthi ubheke le camera le ukhuthaze nje itshitshi elisekhaya ngizobuya kwena uzokhuluma netshitshi mhlawumbe elahlwe enkulwa labe impilo seyiya but for now ngikama ukuthi nje ukhuthaze umuntu owahamba le ndlela le singabe uthi wahamba nesigwili but isikole ukuthi nje ake engesizolo la njengomatch. Hayi ngiyazwakala ndodakazi. Okuvela kumina engithi kumntwana owakhuzuka endleleni wawo kade 8 kusuke kulaphelile. Kusuke laphelile usengavuka ayithatha. Azi ukuthi impilo isaqhubeka. Akusho ukuthi ngokulahlekelwa ukujiji sekuphelile ngawo. Into ebaluleke kakhulu nabo konke nje empilweni ngabe uyintombi ngabe umfana imfundo nangoba imfundo ezokudlulela indlela eyaphambili. Intombi elahlekelwe ubuntombi bayi ayazi ukuthi ifunani. Akuthi ngoba sekulahleke igugu sekuphelile ngayo. Ayihambe intombi ayiqhubeke intombi ime idolo eziphathe kahle. Itshengisa ukuthi ayibanga budedengu ngokulahleka kokuntombi. Kwaba yilo phutha elenza ukuthi ilahlekelwe ubuntombi. Kodwa le izazi ukuthi ifunani iqhubeke iziphathe kahle. Akusho ukuthi masulahlekelwe ubuntombi sekufuneka uziphathe budedengu wenze noma kanjani. Uphuze utshwala wenze noma yini ulahlekelwe isimilo. Dala ngiyigoqo njengoba kade uyigoqile. Uzobona impilo zoyiqole yaphambili. Ngibuye kwelama wami ngicela nje ukuthi siyazi ukuthi njengamanje izingane ziyadlengulwa. Ezinye zihlobula inqothi zihamba wona lo mhlangano. Ngifuna ukukhuluma nomzali walengane, umndeni, umphakathi nayo lengane uya icamera le. Hey, itopic enzima kakhulu le ukudlwengula. Ngizoqala nje ngengane efike kuthina ivele isidlwenguliwe. Kuneyingane edlwengulwa iso emakhaya like ingane dlwengulwa umalume, dlwengulwa ubabwayo, dlwengulwa ubhuti, yabona nje dlwengulwa umakhelwane. Uthola mina ngokwami seke ngafikelwa zingane kanjalo. Uthola ukuthi ingane efika ino 9 years uma waya angibekela istory mhlawumbe ibona phela ezinye ingane angithi ziyeza emhlolweni phela ingane isuka ingaka understand ukuthi maswe ngidlwengulwe kushuthi ena kunjani njani yabo. Ize ke ingane lapha umzali sengihluphile usibanibani kodwa azongichazela athi gogo kunengane yami eyavelelwa isimo esikanje kanje iseyincane. Ngingenze njani ukuze nami mhlawumbe again that yabo abuyelwe ukuthi naye akahlukile kwezinye izingane yabo. Mina ke ngokwami nje kwelami iziko nje ngiyayivumela lo ngane ukuthi ayisi yabo. Sihlale nawo phansi kuqala before siqale nje ukuyihlole ngikhumbuzisa ukuthi uyakhumbula ukuthi umalume wezani kuwena noma ubaba wezani kuwena ishingane ethi yebo gogo ngiyakhumbula. So kodwa lokho akungakwenzi ukuthi ngelinye ilanga mhlawumbe umuntu kuyenzeka phela ingane idlwengule incane igcine mhlawumbe angazi ingane mayidlwengule incane ihamba engathi yakho. Bese kuba nabantu abaseceleni abayikhumbuzayo ukuthi hawu wena uhlolwa kanjani ngoba wena wadlwengula yabo. Bese siyayitshenela lokho ukuthi mhlawumbe ngenzeka ngelinye ilanga qhamuka abantu abazokhuluma kanje kuwena. Ungabi nayo inkinga yaleyo nto. Wena bambelela nje kulokhu thina esizokwenza. Angithi vele usuyihlola usunayo ngathini ukuthi usuyazi ukuthi inaleyo nkinga yabo lodwa. Wena ubuyisa ithemba kulengane ukuthi naye ayingayiboni ihlukile kwezinye izingane yabo. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi ingane mhlawumbe yadlwengula yangalimala futhi angazi noma ngizonaba kakhulu kodwa mina ngokwazi kwami ingane kuyenzeka mhlawumbe idlwengule ina 5 years. Uthola ukuthi mhlawumbe lo muntu ayidlwengula ubhuti wasekhaya wayenza ngokusaba
kuhambe ingane iphinde iligeyine futhi iso layo. Thothi ayilimalanga leyo ndlela umuntu owayengakwenzi ephindelela mhlawumbe umuntu owakwenza nje wabuye wayeka yebo lo nto leyo. Wena usuzothi hayi ngoba ingane yami yadlwengula angisayilethi ngoba mhlampeni bazoyibona labo gogo bese behambe bekhuluma ngoba nathi siyakhuluma bonomedu sihambe sikhuluma ngey'ngane zabantu yabo. So ingane uthola ukuthi usuyivalela amathuba kanti ingane ibisangaphinda ithole ithemba yabo, isingaphinda futhi ithole nginazo okwenzeka kanjalo kuzona. So ngiyakhuthaza ukuthi abazali ekhaya uma ingane yathintwa masu kuyeka ukuyihambisa ingane kunomela, xoxisana kodwa nayo ungaveli uyifuhlele ingane ngoba kuyenzeka ukuthi enye yadlwengula yaze yalimala yabo, mhlampe kwaze kwabonakala ukuthi ilimele. So vele mayifika kumina ngeke futhi ngingasho ukuthi ingane ilimele kanti mhlawumbe sekuyayilimaza more lokho. Asixoxisane mina phakathi kwami nomama bese ngiza kulaba abadlwengula abayithola bedlwengula sebebadala yabo. Mhlawumbe uthole umuntu udlwengula at the age of 18 vele lapho obvious iso lakho liyalimala yabo, ngoba into efuna sichaze ukuthi iso liyakhula kanye nengane yabo. Njengoba ngithi unanezi mayingakashumi amabele abukho kwaso le kusuke nje kusakuthi uma ubuka inkomo yengane yinhle ayinyanyisi kuye ngokuya-ke ikhula. The time isuma amabele the time ikusuma ito layo, the time ikhula neto layo liyakhula yayibo lo nto Manje ma uthi ayitshani? ayinyanyisi phela umuntu phela mayeseyimnikele ebafaneni fika hayi bakithi angikuqamanga awukwazi ngisho ukuyibheka nje leyo nto leyo leyo. Manje-ke mangabe isigeyini ihlolayo sengisho ukuthi-ke mangabe lokhu likhula ikhula ingane nalo liyakhula nayo lokhu ikhula ihlola akeke kudlwengule kusone-18 iseli-sensitive kakhulu lelo hlo ngoba ukuthinteka kwalo yazi ukuthi ito libonakala ngisho likwaywe iphedi ngoba bathanda nokugqoka lamaphedi lawabo ayenu lawa vele angene. So uyalibona ukuthi hayi uzuyikhuza ukuthi cha bobo uyabo ngisho ukugeza ngendlela efanelekile kuneyindlela okufanele sibafundise ngazo ukugeza. Awuveli ugeze nje noma njengobani ngoba li-sensitive ngale ndlela bafowethu. So-ke kuyenzeka kudlwengule kusuna-18 hhayi ukuthi bekuwukuthanda akho baqoma-ke angifuni ngamanga niyathanda ukuqoma. Umuntu uthothi uqomile umfana lokhu emthembisa ukuthi angizukukuthinta ekugcineni umfana azabona ukuthi hhayi ayikho lento uzoze unikeze abanye avele akuthathe umfana alale nawe ngenkani sekukudlwengula vele lokho noma bathiwa benithandana usekudlwengulile vele usekulimazile. Although singeke siqhubeke nawe ngoba phela ngeke siqhubeke nawe ungeyona intombi ngeke ngize ngiqambe amanga ngoba phela kuney'ndawo ongeke usakwazi ukungena kuzona okungena abanye kodwa sikulahleli izandla still siyakubiza sihlale nawe phansi sikukhuthaze ukuthi akukhona ukugcina kwempilo lokhu kwenzekile lokhu kodwa awuyikhethelanga wena awuyicelelanga futhi kodwa-ke sizocela ukuthi ungabe usuthi hayi vele sengidlwengulwe vele umfana useyithathelile lokhu akufunayo angisale sengikhaduka-ke sengiqhubeka nabanye. Ngingasho kanjalo nimi. Yo, i-sensitive le topic yanamhlanje. Hayi angigudleki mina engane Facebook. Angifuni nje ukasho. Angifuni bathe ekhaya ekhaya kusuke buthini kuyazwela nje. Kanti ngisikhoda kumina kuyazwela kodwa-ke look at me today. Futhi ngisengimdala, I was only 23 so nangisengimdala bakithi nangisengizamile how yazi. Mawami sesiyafala-ke manje nje ukuthi ukhuthaze itshitshe elincane ekhaya elibukela laphana ko-TikTok. Sinozamambo, sinoshuduza. Nkosami ukuthi la abanye angibazi-ke. Asingazi laba nje inhle ezibonela ko-TikTok. Ababukela kubona and we know ukuthi ama-role models kodwa phana ubangabantu. At the end of the day nawubangabantu. Uyombona umuntu ezambele emolini nomkhwenyana phona esoka lakhe ungumuntu naye. Mesilungiseni lapho. Because nokubana nathi mina uma ngiwuthobeka nje khona umuntu obethe ukuthi mina ngithe mina ngiyi-happy. Umuntu angiboye problem ngithobeka ngithi. Bese kubuyazazi ukuthi ngine-stress nabukhaya. So nawo bangabantu guys, we need to understand ukuthi bangabantu. Ngokubona umuntu just because of umuntu umbona endaweni ethize then so uyitshela ukuthi nje hayi intombi abo umuntu ove kukhona iphandile futhi ibangcina.
So nje umntombi bokhona ke bakithi. So we need to understand ukuthi ngoba bonoshuduza nje. After this episode ngikha noshuduza. So that's lo ngimention kani because after this episode she's coming here uzoventa naye ukuthi njengoba yijiji nje indlela yakhe njani. So ke at the end of the day oshuduza bangabantu ningabe senibabamba noma ushuduza umoya manje phathi estrope so ayothi nje hayi intombi ziyaphuza hawo kahle bekhona estrope ingawona utshwana but i-estrope. So at the end of the day ijiji lingumuntu nayo mawami ngicela ukuthi umotivate ijiji encane enibuka lapha ko TikTok ozamambo oshuduza wonke lamanje lawa trend futhi enza kahle because I know ukuthi benza kahle empilweni they are doing so good ba ama role models I think awuka amajiji. So mkanje ukuthi uqinise ingane ebukela kubona. Yeah. Ngikhulume nama 2K. Yeah ama 2K. Yeah, mina nje engakusho ezingane njengoba usho njengane yami ukuthi osisibabo laba abadala babantu njengoba bebabona kufanele kubona babuke lokhu okuhle kakhulu angithi njengoba besuke beze emakhempini beza kuthina njengonomehlo kunezinto esibaluleka ngaso sibatshela ukuthi lokhu nalokhu mangabe uyintombi awukwenzi noma akuvumelekile noma akubukeki kahle. Ngakho ke ngenkathi ingane isibuka lapha ku TikTok kufanele ibuke ngehlo lokuthi kodwa mina unomehlo wami wathi lokhu akwenziwa. If ukuthi lento yokuthi mina njengonomehlo ngithe lento ayenziwa iyakukhathaza uyambona lo sisomthandayo lapha ku TikTok eyenza lento wena njengengane buya uze kumina njengonomehlo noma ubuze komunye umdala ongamsabi ukuthi why unomehlo ethi thina asingakwenzi lokhu kodwa ekubeni osisi bethu laba esibabonayo esibukela kubona bekwenza uzofike uyithole impendulo ngizokunikeza mina i-advice njengonomehlo ukuthi wena ukwi age of 16 years uzamambo noma ushuduza ba kwi age maybe of 26 years or 27 years okusho ukuthi ama age enu awafana noma yena esekwenza lokho akwenzayo useyakwazi futhi ukuthi yena njengomuntu omdala aphinde futhi akwazi ukuthi azicontrol. Yize kodwa kunjalo siyabacela osisabadala laba izingane ezibabukayo ku TikTok awukwazi ukuba yincwadi ezimbili uwedwa. Kufanele uma ngabe uyitshitshi ube incwadi eyodwa. So if kuukuthi wena uyaposta ku TikTok vela ngento eyodwa mawushuduza oyitshitshi iba ushuduza oyitshitshi ungaphinde ube ushuduza ophuzayo ngoba phela kusho ukuthi wena uyincwadi engafundeki njengoba uyitshitshi uyintombi endala kunezingane ezibukela kuwena wena uyi-influencer yomntombi yokuziphatha iba isibonelo esihle ube yi-role model. If ukuthi ke leyo ashopesi yakho kuyenze kuyiphathe iphathe eceleni not ukuthi uphinde futhi uzoyiposta la ku TikTok ngoba manje kushuthi wena izingane uyayidida uzenza ukuthi zingaboni ukuthi iyona yipi indlela okuyiyona yona okufanele ziyithathe ngoba izingane isikhathi esiningi zifunda kakhulu ngokubona ngoba even umama awukwazi ukuthi uthi ngithi la ekhaya ziphatheni kahle kodwa izingane zikubona ntambama ugaxa isikhwama wena uphuma kanje awulali la ekhaya awaziwi ukuthi uyapi. Ngakho ke siyacela intombini ezindala mina ngiyacela intombini ezindala ukuthi izintombi ezindala siyanthanda siwonomehlo uyazi abanye baye befile sengathi onomehlo ababathandi kangangokuthi abanye sebeze bathatha isinqumo sokuthi athi umuntu mina anginayo unomehlo ngi-independent kunesilwane esinjalo kuthiwa i-independent Mese ukiwa komhlangeni kiwa wenze njani go give up niba nokhalabi lo independent yena ube senze njani noma ufika ayisekele ngomhloko wakhe ugoka imvunulo yakhe abe ngaphathi kwalephi iziko noma ngaphathi kwalephi itende because emhlanje phela umuntu molitheke ungena eThekwini ngeke uvuthi ngeke uzihlala eThekwini nasenyangena nje hayi
kuzongena mhlawumbe omunye eThekwini, etende laseThekwini futhi akekho umuntu ozomqosha. Abanye phela they are successful, bayabhuka. Yabo? Futhi abanye vele banezimoto zabo futhi siyakujabulela lokho. Kodwa mina ngiyakujabulela ukuthi nje intombi ibe nemoto yayo isezikweni layo. Ithi noma ihamba ngemoto yayo iya emhlangeni bethi bekhuluma abakuthanda ihamba ngemoto yayo kodwa ibe nonomehlo wayo ozoyidefend ukuthi yazi mina ngiyamasi owami ama-fruit lawa ami njengonomehlo ngikujabulela ukuthi wow izingane zami osisa sebekhulile eqembini naba I must cela ukuthi this time sihambe ngemoto yethu singahambi ngebhasi but nje izingane zami lokho mina angikakujabulela nginankinga nakho kodwa as long as baziwe so ingakho ngisho ngithi iyalimaza yona lento yokuthi umuntu athi eyintombi aphinde futhi uyambona useposta utshwala uyambona useposta ulele hotela and ehotela njengobelele khona akayedwa futhi akahambi nama girls yayizwa leyo nto kunomuntu akahamba naye abuye ebejani intombi thina ingane la siyitshela ukuthi moke wathathwa umuntu wakusehotela lapha ehotela uyoqeda ngani ngomntombi bakho intombi endala ihamba ehotela iposte dade ishaya ama vlog ihamba nomuntu wesilisa iphinde ibuye izoba intombi thina onomehlo siba nezingqinamba singazi ukuthi sizophendula sithini einganeni ngithi mina intombi ezindala ayiqoqi indlela zazo kube nento oyenza private kube nento oyenza public le oyenza public akube ilento egqugquzela izingane ukuthi nazo zilangazelela ukufika eminyakeni yakho futhi ziphinde zibe successful njengawe futhi mina ngiyathanda indaba ukuthi umuntu mangabe sebeyintombi wahamba nje isikhathi eside mayisezizwe ukuthi ukhathele umendo mawungafiki avalelise kahle eintombini bese ke ephila impilo yakhe noma ingayiphi indlela ayithandayo kodwa esevalelisile angabadida abancane kwamanje kuyapha Hayi ngiyayivala episode yami eyami episode ithi mina myself ngiyayivala but ngiyathemba ukuthi kunetshitshe emzofundiseka kunomzali ekhaya ozofundiseka kunonomeso ozofundiseka kunomuntu waqhuzwa njengoThobeka ozofundiseka so I will be back again with abantshitshi njengamanje azoventa la mhlawumbe bazosho ukuthi hayi ma basiphathi kodwa nabo kahle mhlawumbe azobenta ukuthi hey kodwa lani thokothi mhlawumbe nani nayi imosha lapha eqaleni ukuthi ngiyiphathe kanje kanti phathi nasongena kothi sokuthina back in the days othi sebe ngekho thina kwakuyithi azothi uyaphuza utshwala ke thina nesikhathi sethu nje ungena emtime hamba uphuza utshwala angiphathi ke ugqonge ebuza ungene etetini ukuthi ubhukile ubamba umhlanga hayi kwangahlala back in the days but ke phela ke iminyaka iyashiyana isikhathi ziyashintshana thatha sikwathi nokuhlala kumhlophe omogo isikhathi sokuthi ufihlana ungafaki iphiki but izikhathi ziyashintshana I always say ukuthi izikhathi ziyashintshana ukuthi phangeke ukuthi kuze kufake njengamanje bayatrenda oshuduza nozamambo mhlawumbe after 5 years wetrenda ezinye izingane ama superstars so you will never know what you need to understand ukuthi izikhathi ayifani but nje for now I call it a day noma wamlana akade besithoshisa akade besisiza akade futhi besibamba ngisandla bese noThobeka just because of waphuzo kodwa indlela ngoba bona iyahambeka isengahambeka no kwaqhuzu endleleni I'll back again with Amajit stay tuned